Babukeli, lolu hlelo olulandelayo, izimvo nembono kanye nako konke okuzovela akukona okwendlovu Dingida Film Production, kodwa kuyizimvo nembono yekhasimende. Ngibingelela babukeli emakhaya, welcome back to ichannel Dingida TV Production. Makuthi aqala ungena kuleli page ngicela ukuthi ulike, usubscribe bese ushare ngale video. Igama lami lendalo wakamsibi. Njengoba wazi ukuthi iDingida Channel TV ithatha kubeke endaweni ezahlukahlukene. Namhlanje sila emkhambathini kwaXimba umnisi wemvula ugogo. Gogo siyabonga ukuba sasigodeni zakho namhlanje. Ngicela ukuthi ubingelela babukeli emakhaya bese achazwe igama lakho kumnisi wemvula suke yaphi. Ngiyabingelela kubalaleli emakhaya lapho la kufinyelela khona lapho umsakazi wethu. Ngithi mina ngiugogo umnisi wemvula. Igama lami leli engaqanjwa lona esigodleni la engafinyelela khona ukuthi nami ngilapheke. Kwathiwa ngumnisi wemvula nje ngenxa ukuthi uma ngabe kukhona into ezokwenzeka phakathi kwami mhla ngingena kuleyo ndawo engangena kuyona ngangena izulu liduma. Kwakuphakathi kwamabili ebusuku mhla sekuthiwa ngiyovuma idlozi ekhaya le lapho ekuzalwa khona uma wami uqobo kwacima ogesi kwacima yonke kwathi hayi ngonyama ke lezofika namhlanje ngafika ngomnyama ngenxa ukuthi nje kwasekushaya imbani kwayinto zonke kwasekuthiwa hayi ngeke lona umnisi wemvula ngoba mangabe kukhonto ezokwenzeka yakhe livele liduma intaba. Ayikho ayikho umfutho obeka ngawo mawuchazelele igama cha kuyasho ukuthi ulize egazini kunjalo gogo awuchazele umbukelo ukuthi ugogo njengoba sela ekhaya ugogo yena njengoba ebiza umnisi wemvula yipi induku alapha ngayo? Induku engilapha ngayo njengoba nibonile nala egcekeni nitheni ngena nje kuyaphithizela lapha egcekeni abantwana bakhona abantwana abangaphansi kwesandla sami abantwana okhombisa ukuthi lapho engasuka khona impela kwalapheka ngoba kwakufanele ukuthi ngilapheke lento yalapheka kimi. Lapha ekhaya sidila kakhulu nabantu abadinga impumelelo nabantu abadinga ukulungisa idlozi labo abantu abadinga ukulungisa umsamo wabo abantu abadinga ukuhlanjululwa amathunzi amnyama abangagezekile sidila nabantu abanjeka kanjalo nabantu abadinga ukuthi balapheke libona qobo lwabo. Gogo kunomuntu ubuka nje manje kulela njengoba sikhuluma uthi ngiyamuzwa gogo mnisi wemvula uyakhuluma kodwa mina ngihlushwa isilwane ekhaya angilala ebusuku kunesilwane esiphekwa amahlombe ami kunesilwane mangilele ebusuku ngiphupha sona silala nami. Ugogo mnisi wemvula ngabe mhlawumbe yena usizaphi lapha? Kulula kakhulu ke lokomkhulu ukuthi ke kumele abantu bayazi lento ukuthi izilwane zihlukene kaningi. Khona isilwane lesi ukuthi uma ulele ekhaya ebusuku uzwe ngathi kunento engqongqoza eminyango noma uzwe ngathi kunezinto ezigijimayo lapha phezulu kwendlu ube ulele wena ebusuku bese kuba lesi sinye isilwane esikumuntu lo thola ukuthi mhlawumbe umuntu wesifazane ulala nomunye umuntu wesilisa ebusuku engazi yena kodwa futhi uthola ukuthi uyambona ukuthi ubani lo muntu kodwa ngesiyena umuntu wakhe esinye sezilwane leso bese kuthi lezo zilwaneke ukhishwa ka leso silwane somuntu lo olala nomunye umuntu ezitshela ukuthi umuntu wakhe ngebe ngesiyena umuntu wakhe ngoba umuntu wakhe uzobe sengasamuzwa kahle phela uzobe sethi nanazi hayi nanazi dwala la inanazi ayisasebenzi inona ezigcwela amanzi yini lesilwane alwana nazo. So umuntu okanjalo ke siyakwazi ukuthi simsize sosilahla le entabeni leso silwane esikanjalo lesi ke isilwane ukuthi mangabe gijima izinto egcekeni kugijima yonke into lezo zilwane ezikanjalo kuyadingeka ukuthi kusuke thina qobo la sifike kwakho ngqo lapho ekhaya sizozikhipha phakathi lezo zilwane kumele sicuphe lapho kumele sihlambulule igceke lapho kumele sigeze umuzi bese kuyimande sikwazi ukuthi sizikhiphe lezo zilwane ngaphakathi. Omunye uthi njengoba sakhuluma ngezilwane uthi mina ekhaya ngisabathi ngiyasebenza ukusebenza imali ngiyithola ngiyakuthenga ukudla kodwa ukudla ngibona kuphele laphi imali ngiyayithola njalo mayiphenyanga kodwa nemali nayo ngibona iphele laphi yizo lezi zilwane gogo kusayizo khehla kusayizo lezo zilwane ngoba even ngisho ngithiwa uthenga igrocer ubeka igrocer usuku nosuku nansi igrocer ufika nayo kodwa kuzothi nje walala igrocer ayisekho ukudla kusekho sazi ukuthi kushonephi yizo lezi zilwane ngoba ziqeda kwasani esegcekeni ziqeda yonke into othi uyayibamba nje ngesandla iyaphelele vele ishabalala. So lokho ke ukuthi sikusize kule nto efana naleyo kumele thina sifike egcekeni la kwakho sizokuhlambulula igceke lakho siphinde sizogeza umuzi siugeza umuzi sigeze nabantu bonke abaphakathi egcekeni bese siyabaqinisa futhi labo bantu abasegcekeni siqinise ngisho umuzi uqobo ukuthi lezo zilwane leso mase ngabe sezizikhiphile zingaphinde phela zibuyele egcekeni sezizodla phela futhi ukudla lapha egcekeni ekhaya. Gogo imishado eminingi yabhidlika iyaphela uthola ukuthi ubaba ekhaya akasakhulumi nomama ekhaya kanti inkinga isekamereni embhedeni inkinga isekamereni embhedeni uthola ukuthi inkunzi yomnumzane ayisadingi owanele ayisadingi kahle ayisavuki
kulungi kwakona. Ingabe mhlawumbe umuntu unenkinga kanjalo nagogo ungamsiza kanjani? Siyamsiza futhi nale ekhaya umuntu kanjalo omkhulu onenkinga yokuthi ubhanana wakhe awusasebenzi methethu uyakhathala. Kunembiza ke ezikhona lapha egcekeni ekhaya ekumele ukuthi umuntu kufanele athathe kumele ayiphuze leyo mbiza bese ubhanana wakhe uvukuma nje qingqo bese uyakwazi ukuthi umama esekhaya jabule umama ekhaya athokoze. Ngoba phela awuthokozi mangabe uzohlalelana ubhanana ungasasebenzi. Uzohlalelana. Ugogo nabesifazane uyakhona nokuba lapha. Nabesifazane futhi nabo siyabasiza kakhulu omkhulu. Hayi into zabantu besifazane. Hayi onamathela. Hayi ngiyakutshela wena ikhehla ngiyakutshela livuka limeqingqo. Ikhona inamathela lana kukhona nezigqabo zabantu besifazane khona ngisho nenhlanga zokuthi sibambe indoda isibambe lelo sendoda zokuthi umuntu mase fake lezo nhlanga lezo indoda ayiphindi ibheke omunye umuntu izohleze kuyindoda yakho nje cha umshado ungena nawe ndeni kuwena. Awusukele madoda. Ay gogo hayi gayi. Ay wachaza gogo ngayezwa. Kunomuntu ke nje manje onebusiness mhlambe ngifuna ukuheha abantu ukuthi bazothenga business lami lihlale nje limile business lami bagcwala abantu mhlambe ugogo uyafika kulezo zinto kanjalo mhlambe siyabasiza futhi khehla nabantu abakanjalo abanenkinga ukuthi business lakhe like lathi ukudlondlobala egcineni business ke seloke lishona phansi ezitshela ukuthi seliyaphela kanti cha inkinga shothi isuka isikhona lapha egcekeni kufanele yena eze yena laqobo kukhona insebenzo nesidonso yes kuna ikhona isidonso ekumele ukuthi nena asithole ezofika shunqise khona futhi lapha ekhaya ukuze akwazi ukuthi phela kuheheka abantu imali ingene. Phecelezi isidonso sikhomba ukuthi usukumkhuphula umuntu ngamanye. Usukumkhuphula umuntu ngamanye amazwi leso sidonso leso sidonsa imali ukuthi ngalesikhathi usubona imali phela ila wena usukhuphuka khona. Angithi ngalesikhathi ibhizinisi lakhe lishona phansi nemali ayisangeni. Leso sidonso sizodonsa abantu sidonse nemali sibambe imali ukuthi nena ingene ngaphakathi egcekeni abantu mabethi badlula nje kube khona into ebahehayo engathi bangangena kuwena. Ngesikhathi bengena nemali iyangena ila wena usukhuphuka khona sebedla bethi hayi ngeke lapha kaMasibanibani hayi sishona khona. Gogo omunye uyakhala uthi bakithi mina ngiyamuzwa ugogo Mnisi uyakhuluma kodwa manje ngiyafisa ukuthi angisize kule nkinga engibhekane nayo. Ngisabathe impepho ekhaya ngiyishisa kodwa bese kuthiwa hayi cha idlozi alengizwe ekhaya. Sabathe ekhaya sihlabe imbuzi ngapha nangapha uthola ukuthi mhlambe idlozi alikho nhlobo ekhaya la kwethula mhlambe lathatha umuntu uthi mhlambe umuntu kanjalo ugogo ungenelela kanjani wena? Khehla siyangenelela kulo muntu lapho kusuke sokufunakala ukuthi thina sifike sisuke la sihambe kwakhe lapho la kukhona ngoba ngizothola ukuthi nena kunomuntu onedlozi mhlawumbe khona lapha ekhaya kodwa manje inkinga ayilungisiwe edlozini la kubo la esuka khona qobo so manje leyo nto isingenelela kubona bonke abantu abasegcekeni sebeba nenkinga manje yokuthi nena balahlekelwa izinto into zabo azilungi kanti kunomuntu okufanele engabe uthatha noma ikhwama noma athathe noma umsebenzi okufanele ukuthi adlondlobalise laba leyo nto iyakwazi ukuvimbela wonke umuntu khehla uma ngabe ukuthi wena kunento ozoyinqaba egcekeni ekufanele ukuthi uyivuse mhlawumbe yomuntu owakini owengaseko iyakwenza leyo nto wena mkhulu iyayenza leyo nto ukuthi kube ngazathi kushabalele yonke into esegcekeni manithi nenza imisebenzi ayenzeki kanti indaba isedlozini kunomuntu okufanele ngabe wathatha ikhwama wangakwazi ukwenza leyo nto siyakwazi ukulungisela lowo muntu bese kulunga nekhaya qobo ukulunga kwakhe ukulunga kwekhaya. Gogo omunye uthi ke ayike ekhaya kunezinto ezigqitshiwe ke ekhaya ke bandini kodwa manje lezi zinto mayigqitshiwe ekhaya ke izona lezi evimba ukuthi ke phela bese bamnyama yonke into la ekhaya kusho umuntu uthi emnyama singazi ukuthi senze njani ke ugogo mhlawumbe ngabe uyakhipha aphinda betheleni na? Yebo khehla siyakwenza lokho siyakwazi ukuthi sikhiphe lapha la makuthiwa khona ibhodlela lafakwa lapha siyakwazi kodwa asikwenzi lokho ngaphandle ukuthi thina sifike ngikuhlolele eqala kumele ngiqale ngikuhlolele phela khehla ngidonse ukuthi ngabe inkinga isukaphi ngoba ngeke uzungitshela ukuthi wena lapha ekhaya kunebhodlela kanje ungazi na ungazilutho phela wena mawufike la uzosho ukuthi gogo bengisazobheka bese mina ngiyahlala ke phansi bese ngiyakhuluma namakhosi bese ngiyacela ke kokhulukhulane nokhokho kazi ukuthi ake ningilekelelene nangu umntwana womuntu sengenile phakathi kwegcina ake sibuze ukuthi ngabe kwenzakalani lapha esuka khona sichecka wena siphinde sichecke even la osuka khona ekhaya lakho bese ngiyabona ukuthi kunento eyafakwayo lapha endaweni ethize bese mina ngiyathatha ke mina nezingane zami bese sinikela khona sihambe soyenza lo nsebenzo yakho futhi uyaneliseka ngale nsebenzo. Kodwa umuntu ubuka nje manje gogo uthi mina ngifuna ukuhlambuluka nje ngifuna ukususa amathunzi amnyama. Siyakwenza lokho khehla siyahamba impophoma la ekhaya siyahamba ulwandle la ekhaya siyahamba imfulane ohambayo kuhlukaneke ukugeza nokuhlukanisa kwabantu ngoba ngeke uzungitshela ukuthi wena uthi ngizogeza imina fanele ngikubone ukuthi wena udinga ukugezwa ngani
ngempophomo noma udinga amanzi abahambayo noma udinga ulwandle na, kodwa siyabahlambulula abantu. Ugogo Mnisi kwaCimba gogo mawukuthi bafuna ukuthola abantu ukuthola kanjani? Hayi khona inamba yami lapho kwi-screen batakwethu izovela lapha e-screenini ilapho ngitholakala khona kuleyo namba ugogo Mnisi wemvula. Seba kakhulu balaleli ngicela ukuthi ukuthi aqala ungena kule video ngicela ukuthi like ushare bese subscribe lo myalezo seba kakhulu.